Sanibonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Sibongile and the Dlaminis. So guys, this episode starts off with Uvelephi. She is walking in at home eMnyango. It looks like she just came back from work. As she's getting in, uSamke is coming out of one of the rooms. Uphethe indishi. It looks like she was washing ingane and uyochitha lawo amanzi ke. So Samke sees Uvelephi and she's like, "Oh Velephi." Uvelephi's like, "Oh yebo ma, sengibuyile, unjani uManqoba?" uSamke's like, "Alright yena yazi akufani, ngimnikeze ukudla, ngamgeza, sekalele manje." And then Uvelephi's like, "Oh ngiyabonga ma, kwangcono okay." As they speaking like that, uSangweni walks in and then he's like, "Auntie, ubaba akazafone." uSamke's like, "Cha, akafonanga." Then she walks out of the door to go and spill the water. Uvelephi's like, "Indaba ungekho sesikoleni namhlanje Sangweni." uSangweni is like, "Ngilinde ubaba nomalume basesibhedlela." Uvelephi's like, "Hawu yindaba kwenzekeleni?" And then uSangweni says, "Bathi uma usesibhedlela." Uvelephi's like, "Oh, yingakho belokhu engixina ngama-phone call. Like unine ezama ungifonela." uSangweni is like, "Uthi uye wafonela uma?" And then Uvelephi's like, "Ehena." And then uSangweni is like, "Manje yindaba ungangitshelanga." Uvelephi's like, "Hawu Sangweni, angithi uma uyamazi ukuthi uthanda ukubukwa nje, uyayithanda i-attention." uSangweni is like, "Velephi, uma wami lo engikhuluma ngaye, ungumama kumina, ungumama nakuwena. Yes, ngiyazi ukuthi akekho perfect, kodwa ungumama ukuthi kada-ke indlela okhuluma ngayo." Then Uvelephi is like, "Hayibo Sangweni, awungimele nje kancane, mina ngikhulelwa yingane, so nje idrama yakho anginaso nje isikhathi sayo, so please nje." uSangweni then says, "Ukhulelwa yingane?" Velephi, "Ngikhuluma ngoma wethu lana." Uvelephi is like, "Hey, if ukhathazekile ngaleyo ndlela mfonele hawu." And then uSangweni is like, "Oh, ngimfonele mina." uSamke walks back in the house at this point. Uvelephi is like, "Yo, hayi ngeke, like anginaso nje isikhathi sale drama yakho Sangweni. If you are that worried ngoma ngaleyo ndlela, thatha ifoni yakho umfonele, angithi unayo ifoni." uSangweni is like, "Oh, afonele yimina ngoba yimi okhathazekile la ngoma, wena nje awunandaba ukuthi usesibhedlela And then uSamke is like, "Animeni, unengane egulayo la endlini, unomuntu omdala osesibhedlela ogulayo. Ngiyacela nje ukuthi nigade amagama enu indlela enikhuluma ngayo." And then Uvelephi is like, "Yo mina bengisacela uyo-check ingane yami banje." She walks out just like that. Next scene ke kwaDlamini mansion guys, uThemba bambambela meeting because listen esikolweni they discovered ukuthi that energy drink yakhe that it had alcohol. So it's uThemba, it's uNjengaye, uPhetheni, and uNomfundo, and they are speaking noThemba. So uThemba's like, "As bengishilo baba, angikaze ngiphuze nje empilweni yami, angikaze ngiphuze utshwala empilweni yami." uNomfundo's like, "Ugamba amanga boy, utshwala pho? Hey, waze wangiphoxa mfanami." uPhetheni's like, "Kodwa nawe Themba, so ungaze ukhethe uyophuzela esikoleni out of all places that you could have chosen. Yini? Uzama ukumosha impilo yakho?" uThemba's like, "Angazi yindaba ningangikholelwa, kodwa mina ngiyasho futhi ukuthi angikaze ngiphuze utshwala empilweni yami. The only thing nje enginecala ngayo is that ngiziphuzela ama-energy drink wami kuphela." uNjengaye then says, "Utshwala pho uqhamuka kuphi?" And then uThemba's like, "Angazi baba." uNomfundo's like, "Ngizothatha induku ngikushaye mina, uyezwa?" uPhetheni then says, "Hayi Nomfundo, asikho isidingo sokuthi ashawe." uThemba's like, "Angazi how many times must I say this, angikaze ngaphuza utshwala mina." uNjengaye is like, "Iprincipal-ke ikudrophile kwi-team ngenxa yotshwala nje. Wena uhleli la ugamba amanga uyaphendula. Iyona nto oyaziyo nje wena uphendula nje. Ngizokhuluma naye-ke uprincipal ngimtshela ukuthi akubuyisele ethimini ngoba vele iqala lakho lokuqala leli." And then uThemba's like, "Ngiyabonga baba." uNomfundo's like, "Ungacabangi ukuthi uphunyukile ngale nto, uyezwa wena?" And then uNjengaye is like, "Hayi
don't. He mustn't even dare think that. Mengibuya nje, mekabuya naye esikolweni, ngizodilisha naye nje. As they're speaking there, guys, uwenzeni, she's watching from upstairs and listening from upstairs. Uyahleka, guys. She's busy laughing. Umnandela ukuthi Themba's in trouble. Next scene, we see Usamke, she is cleaning. Wavuma Wambambo, she's cleaning, and then Uvelepi walks in. So I'm not sure if this is the next day or what, but she's still wearing her clothes from work, so it looks like it's the next day. Uvelepi buyem sebenzini. So Uvelepi comes in, she's like, sawubona ma. Usamke then says, yebo. Uvelepi is like, nisale kahle kodwa. Usamke like, yokakhulu kodwa umanqoba sekalele futhi ke. Uvelepi is like, oh, wangcono ke. As she's saying that, Usangweni walks into the kitchen. As Usangweni is walking into the kitchen, kungena bani? Kungena ukhuzwayo emnyango. So Usangweni then says, how malume? Umalume then says, ya mshana. Usangweni is like, kunjani uma? Then ulokhuzana-ke ukhuzwayo then says, uma wakho uyamazi ukuthi uqinile, ugijima isibhedlela sonke nje. Usangweni is like, how? Mekunjalo yindaba bemlalisile. Ukhuzwayo then says, bathi isifuba sakhe siqinene, so ungenelwe umkhuhlane kakhulu, so odokotela bathi kungcono ukuthi bamqine, bathi ukumbheka kancane nje. Usangweni is like, oh, kwangcono-ke. Ubaba ukephi pho yena? Ukhuzwayo then says, hayibo, yazi uma wakho ungiphathise oswidi wakho namangqamnce yenkosi yami, angazi ukuthi ngizilahlephi izinto zengane. Usangweni is like, oh, okay, kodwa ubaba yena umshiye kuphi? And then ulokhuzana-ke Ukhuzayo then says, ubaba wakho vele wabona ukuthi kungcono ukuthi asale agade uma wakho, uzobuya kusasa yena. Usangweni is like, oh, okay, ngingakwazi ukuhamba nawe kodwa malume. Then umalume says, hayi akunankinga mfana wami, singahamba sonke. Usangweni is like, oh, okay. Uvelepi is like, uyabona-ke, ngitshelile ukuthi there's nothing that she should stress about, uma uzoba right nje. Next scene, guys, we see Ukwenzo. He is in his office. Kwaninto, he's looking for something. And then he's like, ipile file. Then Utabile walks into the office. Utabile then says, ubukani ngathi you could do with some help. Sipegani. Ukwenzo's like, yeah, I misplaced a file, ebhalwe placeholders. Then Utabile's like, placeholders. I'm funny. She looks around. Then she finds it. She's like, ushole file. Ukwenzo's like, ishiya, angazi ukuthi, like, bungeneni emqondweni wami. I don't know where my mind is at. And then Utabile's like, no, I get it. If ikhanda lakho nje is all over the place, you miss things eziphambi kwakho. Then Ukwenzo's like, yeah, true. So ngingakusiza ngani? Utabile's like, I'm looking for ubaba wakho. I need him to help me find the financials for 2022 and 2023. Ukwenzo's like, okay, I think ngiyazi ukuthi akuphi. Please wait kancane. Then he goes and look for those financials. Get awatole, ke? And then he's like, bingo ngwatholile. Then Utabile's like, oh, okay, would you look at that? Kuyavela ke ukuthi the both of us, we got what we were looking for. Ukwenzo's like, okay, yeah. Then Utabile comes closer to Ukwenzo, guys, and she kisses him. And then Ukwenzo just pushes her away and is like, sorry, Tabile. Utabile's like, no, Ukwenzo, I want this. And she's pulling him back. Ukwenzo's like, no, Tabile, nginomuntu. Utabile's like, yeah, oh, okay, ngiyazwakala sharp-ke. And she just walks out like that. Utabile knew ukuthi Ukwenzo unomuntu because she heard it from uPhetheni. I'm just like, Ukwenzo, wena udlala ngomlilo, yezwa. Anyway, next scene, we see Uneli. She is cleaning Wenzeni's room. She's dusting the bed. Athathum shanyelo. As she's sweeping her pants kombhede, guys, she sweeps a bottle of alcohol. She picks it up, ayivule. She smells it. Ngempela utshwala lokhu. As she's smelling it, uWenzeni walks in. Uneli's like, Wenzeni, ufunani utshwala ngaphansi kombhede wakho? Uthathephi Wenzeni utshwala? Wenzeni is like, hayi nginikezwe ngabangani bami. Uneli is like, Wenzeni usuyaphuza wena. Wenzeni is like, kahle Neli,
musa nje ungenza i-edit nje ozifihlayo ekamereni aziphuzela utshwala ngiyona i-edit mina. UNellie's like, ima-ke wenzeni? Ima. Wena ngithi, wena wenzeni ofake? Yo, wenzeni? Ungayenza kanjani into efana naleyo? Uwenzeni? Is like, angazi ukuthi ukhuluma ngani Nelly. UNellie's like, wenzeni? Uyenza kanjani? Igazi lakho wenzeni? Futhi ngizomtshela ubaba wakho ukuthi wena ofakele uThemba utshwala. Wenzeni? Is like, baleka kuyomtshela ukuze nami ngizomtshela ngomkhize nibhizi niyathandana la ekhaya. UNellie's like, hayibo ingenaphi indaba yami nomkhize kulento? Wenzeni? Is like, Nelly ngithe hamba uyomtshele bese ubhabhayise emsebenzini wakho. UNellie's like, hayibo wenzeni i-wrong lento oyenzile kodwa wenzeni? uThemba ubhuti wakho uyenza kanjani lento? Wenzeni? Is like, lalela ke Nelly, mina nginobhuti ababili angikaze nje ngicela omunye nje. UNellie's like, hawe ma wenzeni? And she just walks out like that. I am wondering, guys, I just feel like uNelly needs to save uThemba, even if it's at the risk of her job. I don't think she's gonna lose her job, and I can't believe uNelly is allowing uwenzeni to manipulate her like that. Anyway, guys, next scene girl, we see uSamke. She's walking into the kitchen. Ukuzwayo just finished eating. uSamke is bringing a dishcloth so that he can wipe his hands. So Samke's like, wathuna kangaka Ukuzwayo akufani nawe yazi. Ukuzwayo is like, yazi ngikhathele nje isibhedlela siyakhathaza nje. uSamke is like, unjani nje yena udeliwe. Then Ukuzwayo says, hey ubi kubuhlungu nje, odokotela bathi yonke imithi abamnikeza yona ayisebenzi. Bathole ukuthi unamanzi inside of her lungs. uSamke is like, yo, so is this pneumonia? Ukuzwayo is like, yeah, kodwa ke mina nje ngifuna ukufocus nje, and I must think nje on the positive aspects of my sister. Njengokuthi usisi wami ebengumuntu or ungumuntu nje onamandla onesibindi. I wanna think of those good things ngosisi wami. uSamke then says, yeah, ungalokhu ucabanga kakhulu, uyamazi uDeli unesibindi akahluleki uzoyinqoba yonke lento. And then Ukuzwayo is like, yeah, ngiyabonga. Then uSamke just keeps quiet, but you can see ukuthi usemcabango, she's in her thoughts, she's thinking, she's like, uyahlangana manje, like iyahlangana yonke into. And then Ukuzwayo looks at her, is like, yini ehlanganayo? uSamke is like, ukuguna kwamanqoba nalento ishoyo. And then Ukuzwayo then says ukuthi ayibo ukhaza ukuthini Samke. uSamke is like, awufuna ukuhlisela nge-cool drink? Then Ukuzwayo just says, yeah, ngingakuthokozela lokho. So I don't know ukuthi kuhlangana kuphi in this cover, guys. I am still trying to link the dots, but it's not linking. Anyway, next scene, last scene, uSibongile, she is at Rez kusebusuku. She's preparing a table for two for dinner for her and her man. So as she's busy touching up on the last touches for her dinner with Ukwenzo walks up to her and he's like, Ngelosi enhle, shining brighter than the rest. Then uSibongile is like, sawubona. She hugs him. There you can see the table for two guys that's set up. Who cute, the romantic vibes. uSibongile is like, kunjani? Ukwenzo's like, ngiyaphila, wazi wamuhle. uSibongile is like, ngiyabonga, yazi I missed my hair. Hayibo Ukwenzo, abantu abasho ukuthi uluma kanje kanti ukuluka ekhanda. Ukwenzo's like, hayibo ngiyakutshela, oh yabona mina ngesikhathi ngaluka khona that time uzishaya ikhanda. uSibongile's like, hayibo. She's busy laughing because Ukwenzo's like acting as if yena ke wabe waqhina ikhanda. So uSibongile's like, hayi angisazi ke, asihlale phansi sithandwa sami. They sit down. Ukwenzo's like, yo, this looks great. uSibongile zathi ngiyabonga ngizamile. Kwenzo yazi ukuthi like ngiyazi ukuthi benginganaso isikhathi sethu ngenxa yomsebenzi wesikolo. Kodwa ke ngithanda ukuxolisa ngalokho. Ukwenzo like kanti ke asikho isidingo sokuthi uxolise. uSibongile is like,
yazini Kwenzo, she takes his hands. She's like, Lalela, ngiyakuthembisa to make things right between us. I am fully committed to our love. Then she says, Yima-ke khona into engikutholele yona. She takes a bag. She got a gift for Kwenzo. She gives him the gift. So Kwenzo says ngiyabonga. So as uSibongile continues talking, uKwenzo's looking inside of the bag to see what did Sibongile buy for him. uSibongile zathi ngiyakuthembisa Kwenzo ukuthi akho lutho and futhi akekho umuntu that's more important than you empilweni yami. But you can see as uKwenzo's looking at the gift, guys, ukuthi like his facial expression ukuthi like he's not okay. I'm like, udliwa unembeza of what he did earlier on. So when uSibongile, she notices and then she's like, Indaba khona into engiyishilo ongayithandi. uKwenzo's like, cha, like ayikho. And then uSibongile's like, how pho indaba? uKwenzo's like, kunento engifisa ukutshela yona Sibongile. Ihlazo nje futhi like I'm not proud ngalento engizokutshela yona. uSibongile's like, hayi bonke nesiqiniseko ukuthi like unehaba nje wena, like I'm sure it's nothing serious like that. uKwenzo's like, Sibongile ngikabule omunye umuntu wesifazane, ngiyaxolisa Sibongile. uSibongile, she's smiling there, guys, like she's waiting for uKwenzo to say ukuthi uyadlala. She's just smiling and she's looking at him because in her head she's like, uKwenzo wami would never do that to me. Like uKwenzo is crazy over me. And the scene just ends like that. I'm like, yo, shame uSibongile, guys. Her heart is gonna be broken. For some people, they might say it is just a kiss, but guys, I mean, if you've watched throughout, uKwenzo has been crazy over Sibongile. You'd never think he'd do something like this. But anyway, we'll wait till tomorrow and see ukuthi how does uSibongile take these news. Does she take it in a positive way to build her relationship even stronger? Or is she going to call it quits with uKwenzo? Let's park it right there because that's where the episode ends, you guys. You tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge. Guys, please do make sure you watch the ads. That is just your way of showing support towards the channel. And yeah, I'll see you guys on the next one.